Dumelang namaste lochani ndematekwana Stella Vista etada sanibonani bantu bakwaZulu Natal niyayibonela ke nani sesifikile khona la ePix leka Isaiah Kaseme Memorial Hospital nakuyila ke size ngabantu besifazane sizoyigqobha lezo sizoyivala lezozo niyazi ukuthi bekuyinyanga yabantu besifazane nokuyinyanga esithatha ngenje ukuthi inyanga enkulu kakhulu la celebrate khona abantu besifazane kodwa sithe thina asizukuyivala kanje bonke abantu base Pink area okuyi Phoenix, Inanda, Ntuzuma, KwaMashu and surrounding areas sithe abantu besifazana bafike ke bezohlolela zonke izifo ezithinta abantu besifazane bazofika ke la kunodokotela bangaphezulu ka20 in one room sifuna abantu abawu 2600 njengamanje ngizwile ukuthi ngaphakathi sebekhona already about 350 njengoba sine hour siqalile lukhulu kusuku uzofika uNgqongqoshe noMagugu Simelane naye okuyena ozobe ekhona ohlelweni siphinde sivule neThuthuzela Center Thuthuzela Center ke bakuthi mawuhlukumezekile noma ngabe ingahloboluni yila ufika uthole khona ukusizakala kuningi ukuhlukumezwa esikuzwayo kuthiwa kuyenzeka la kwiPink area sike saxoxa nje labakhona eThuthuzela bayasitshela ukuthi ke sekunokurapwa kweingane zabantu besilisa noma zabafana eyisencane ingane enye ekuthiwa irapiwe ingane enonyaka owodwa ikhona nenye kusukela kunyaka owodwa kuya 8 years ziningi ezitholwa irape emini kakhulukazi ke nalabo uthola ukuthi ingane mayibuya esikoleni zishiwa nabantu abathile besilisa kungazi ukuthi bazoyigada bayithola ke lezo ingane lezo seyirapekile ngendlela engaqondakalanga sinayo ke Thuthuzela Center okuyiyona esilekelela ekuthenini mawungabe uhlukumezekile noma ngabe ingaluphi uhlobo kakhulukazi ukufaka ama rape nokuhlukunyezwa ngokocansi ila ufika uqale khona bayebethi ke asigezi uyasuka nje uze unjengoba unjalo ukuze bekuthole nje bunjalo kodwa isuku ke la sifike siyivuleke isenter le sikukhumbuzise ke nawe ekhaya ukuthi ngempela mawukuthi umuntu wesifazane boza la ePix namhlanje oze kushaya ufoni ntambama sibhizi siyakuhlolela noma ngabe siphi isifo esithinta nje umuntu wesifazane la ngaphakathi wozane ngisho icancer yabantu besifazane siyayithestela la ngaphakathi namhlanje wozane sesifikile ke singaphakathi ePix esibhedlela nakuyila esithi khona ke bantu besifazane Happy Women's Month bese ke nihlola ngokuphelele ngendlela enifuna ukuyihlola ngayo wozane sizoyigqobha lezozo KwaZulu Natal asibe healthy KwaZulu Natal.